Ungabe nguproducer kaMaskandi noma ucabanga ukungena kumkhakha weMaskandi Production and awathola ama-tutorials online ukuze ukwazi ukuyiqeqesha nokuyilolonga ukhuphule iskill sakho. Ungabusakhathazeka vele uqonde ku-YouTube and search Maskandi 101. Maskandi 101 leyo yi-channel ekufundisa ngokujulile ukuproducer noma ukwakha ama-beats kaMaskandi. Inhloso yale channel ukwakha oYan Smith noma oThuthani bakusasa. Kanti noma ufuna ama-beats ozowabhalela ingoma uzidlalele nje ngawo uziqeqeshe, nawo akhona kwiMaskandi 101 YouTube channel. Phuthuma uciphise i-subscribe button kanye ne-bell icon ukuze ungaphuthela ulwazi oluza neMaskandi 101. I-link yaleyo channel uzoyithola kwi-description yale video. Hawu namanga unakeza nokujeza elikhulu lo. Jeza elikhulu lona. Usenemali ujeza elikhulu. Hawe ikiyani yobonga emazulwini ikiyani. Ujeza elikhulu seyithatha phi imali esengaxhasa kangaka. Khathe 2 nefortune. Hayi. Inyoka ziyasebenza shem. Awuziyasebenza. Ajabhaki. Usenemali lo mfana kaMgqumeni. Hey. Wendle mnyama ikhanda lakho liyasebenza noma vele alisebenze nemiciki bayizalukwazi oyiphakela izitambo ukhona namantombi lapha phakathi kwazo. Ngiboshiwe mina nohamba upha yonke eSouth Africa ukudlalela mfowethu. Mana uthini umlando wami nawe nje mangichazelele nje. Ikhanda lakho liyasebenza uyazi mangodayisa leli thread eShayina leli thread lelo nalo. Wawangikhokhela ibhayini mfethu. Zababili nje zababili kanzababili awuseyifuqa fuqa zinkanzababili awuseyifuqa fuqa zinkanzababili